Webafethu nginombuzo la. Nginombuzo la so ade kudlala iKaizer Chiefs versus iStellenbosch. iStellenbosch ade siyihostile le game le. Ade dlala eGqeberha bese ngesikwazi ukuyidlala igame le eCape Town because bekune rugby bekune match yerugby ade dlalwa khona. Yabo. Kaizer Chiefs ikorile igoli lokuqala likorwe uSeyese uMiguel eshaye ipenalty. Kwathi ke igoli lokulinganisa elikorwe iStellies lakorwa uDion. Yabo uDion ulikorele ligoli leli ngabo 86 lapho igame siyophela. Yabo ngoba u90 nje u90 ushaye amathimu o2 abelingana beku1-1 but ke angizile la ngizokhuluma igame yabo overall game angizile uzokhuluma ngayo ngizokhuluma ngalomshophi lo wenzekile yabo lento le yenzekile edale igame ishintshe kakhulu lento le idale igame ishintshe kakhulu so there was a corner kick and ikule corner kick le umdlali weKaizer Chiefs okuGeorge Motlow wenzeni na uthinte not uthi umthintile futhi umdushe ngendololwane yabo umdushe ngendololwane ugoalkeeper waluza ibalance yabo waluza ibalance bola la dropper waqhamuka lo mfana lo uPulemoti walikhahlela uPulemoti ibhola langene nethini nangu kulinesman ulinesman wenzani na uphakamisa iduku phezulu niyazi mekuba nama fouls kwenziwani niyazi mekuba nama fouls umdlali mewisiwe linesman wenze njani na uphakamisa iduku phezulu and abadlali beStellies baphakamisa isandla bathi awurefi why ungasijajeli because ugoalkeeper wethu uyadushwa yebo ureferee ke wama Sikhumbuzo Gasa nyamazi uSikhumbuzo Gasa ziningi izinto esimazela zona Sikhumbuzo Gasa nje ziningi izinto esimazela zona wama kuSikhumbuzo Gasa wafuna ukuyoconsulta nolinesman uthi kahle kahle linesman kwenzalini yebo linesman kwenzalini because mina yabo uSikhumbuzo Gasa yena ubone igoli uSikhumbuzo Gasa lo uyibonile ifoul uSikhumbuzo Gasa ubone igoli lo uyibonile ifoul uliphakamisa liduku yini emenze washintsha isinqumo because menibone kahle bahambile bayokhuluma noreferee lo omalapha izansi bahambile bayokhuluma nobani noreferee lo omalapha izansi kwathiwani na igoli bayalibeka even though ulinesman ephakamisa iduku kanje mekuphakamisa iduku kanje singesazi kodwa ke even though bemthintile ke lo goalkeeper lo uStellies sijwayele ukuyibona into le kuPremier League yabo sijwayele ukuyibona kuPremier League ingabhukwa yabo Arsenal ijwayele ukuyenza lento le Liverpool ijwayele ukuyenza lento le yabo but la eSouth Africa sijwayele ukuyibona ibekwa ifree kick sijwayele ngempela ukuyibona ibreak ifree kick la eSouth Africa baya protectwa kakhulu ugoalkeeper umeke wamthinta eboxini wawa ijwayele ube free kick but ke namhlanje lokho kushintshile because umbonile phamisa iduku kanje ureferee mekuphamisa iduku siyazi phela ukuthi lapho kusuku kuba free kick but ke ungangitshela wena ekhaya sekune VAR in la South Africa sekune VAR ingabe khona ni VAR thina singayazi because nembonile ucibhazela khona ade khuluma nabo la khona ade khuluma nabo la bethi akashintshe lento leyenzeke la singesazi ke bafethu ibhola leli wena ungangitshela lapha ekhaya uthi uyibone kanjani mina ngokwami it was a clear foul but ke izinto ejwayele ukuyibona lezi hleze sikhuluma ama VAR la South Africa ukuthi kumele abe khona yabo ama VAR kumele abe khona azosiza because ayikho phela into lesibuka la kuhlezi kukhalwa each and every weekend yabo isazoqhubeka le behavior yabo ref basazoqhubeka benze kanje hlezi ngiyipraise lento luthi kahle iyoshintshwa nini yabo iyophela nini lento le referee but wena ungangitshela bekhaya ukuthi uyibone kanjani le game le yabo ibimnandi ke yona igame ngilithandile igoli leKaizer Chiefs lesithathu leli koRovilakazi belilihleke igoli because iStellies angazi ugoalkeeper bephumelana epalini yabo wakora nje ngekho goalkeeper nguvilakazi mabe ngizoliqhuba lela bhola mase ngifika kulayini mase liqhuba ekhanda because akho umuntu phela semva kwami ngizoliqhuba ekhanda nje ibhola ngigcwalisele but ke Kaizer Chiefs yangama semifinal noOrlando Pirates kuma semifinal ama sponsors ajabulile yabo enye game ikhanseliwe namhlanje iMamelodi Sundowns ade kumele idlale isikhukhune yabo bayikhansela ke game leyo bezoyidlalela eLucas Moripe Stadium namhlanje bisetshenziswa under 17 omantombazane webafana
yabo ade kudlala lapha kudlala bafana yeyintwana yabo amantombazane beyidlala against iNigeria yashawa ngo 3-1 ke angazi noma ngathi banyana encane noma yabo but ke bashayiwe ngo 3-1 under 17 Mamelodi Sundowns squad esisaziyo esihlonishwayo asikwazanga ukudlala bebele bavumela uUnder 17 udlali Lucas Moripe bona bangadlali so they decided to cancel the game for under 17 uthi udlale yabo yiso under 17 ukuzwe kahle lokho not Sundowns kuthiwa nje ingadlali lapha bona ba maintenance yabo so lapha badlalise abantu abakhokhe kuqala